Ngibingelela abangcwele egameni elihle lenkosi uJesu Kristu ekuseni nje namhlanje ngosuku lakhe uJehova lwabusiswa emandulo olubusekile kuze kuvalwe goqe umhlaba olubusekile ezulwini nasemhlabeni omusha uyokwenziwa uma lona usubhujisiwe. Sibuka ke isifundo kanye nawe sihlobo sami, wena ozithola uwedwa noma usemndenini ungafinyelanga enkonzweni ukuba nixoxe nebandla lonke. Isifundo sethu sikhuluma nje ngokuthi ke kuzo zonke izizukulwane ezizayo. Ngakho ke masibheka ke lenkulumo indaba lapha ku covenant enziwa uNkulunkulu noNoah isivumelwano, ukuthi noma siqala kuGenesis lesi sivumelwano kodwa sihamba ibanga kuze kube namuhla sisamile, nabazofika bakazalwa bawufika sisekhona koze kugoqwe umhlaba. uJehova kwethembisa kumi njengoba ekubekile bonke abantu abazophila emhlabeni bayawuzuza kule covenant uNkulunkulu ayenze noNoah nemvelo yonke ekhona. uGenesis 6 verse 80 yena kwindima leyo yekhanda ukhuluma kahle kakhulu uma esitshela nje ukuthi uNoah wafumana umusa kuJehova. Ake sikhuleke. Nkosi enhle, xosha konke okuthikameza izwi lakho bese silikhuluma ngendlela ethandekayo. Qondisa ulimi, qondisa ingqondo, phakamisa amehlo ethu abheke kuwe ngoba wena Nkosi uyinkosi ebukekayo. Uma sikubheka ngebujabhe ubuso bethu, sawukeleke nomlaleli walesi sifundo noma nombukeli waso la ikhona. Ngegama likaJesu nami ungangikhohlwa kuma-blessings osipha wona esabatha nokuthula kwesabatha ngoJesu yakhuleka kuze kube phakade. Amen. Uma ubheka isifundo sethu bazalwane, uyathola ukuthi indaba yamagciwane ama-bacteria akhula ngesivinini esimangalisayo ensukwini eziningi noma emahoreni ambalwa, enza umahluko omkhulu. Ngo-24 hours akwazi ukukhula, ngo-48 hours akwazi ukukhula afinyelele kuma-billion. Ngo-24 hours uya kuma-millions awu-18, ngo-48 uya kuma-billions, hundreds of billions ukusabalala kwama-bacteria. Uma inendawo nje ukuthi akhule ayashesha impela. Lapha-ke sibuka-ke umgomo wesono bandla ukuthi nawo umgomo ofanayo namagciwane, ukuthi njengoba amagciwane ekhula masisha futhi ngokushesha okumangalisayo, naso isono siyaphangisa, siyashesha and sikhula ngendlela ongazange uze uyibone. Into engicela nje ukuthi ngiqaphelisise kakhulu, ngisho futhi kuwena hlobo, ukuthi ngibona imihla esiphila kuyo ifana ncimishi nemihla kaNoah. Kwangathi amazwi kaJesu awakhulumayo kumavangeli ukuthi njengoba kwakunjeya emihleni kaNoah kuyoba nje emihleni yakhe, sengathi ngempela kunjalo. Sizobona-ke masiqhubeka nesifundo ukuthi-ke sithini-ke. La sithola ukuthi umbono wasezulwini ukuthi uNkulunkulu wadala umhlaba umuhle kakhulu. Genesis 1 verse 31 kufaka phakathi nabantu abenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Sangena-ke isono sayona yonke leyo nto. Konakala-ke manje ukuthi angabe sabikho lo very good, lokuhle kakhulu akasekho. Kodwa-ke uNkulunkulu noma isiyoniwe isono, imvelo yakhe nomphumela waso isono omubi, uvukelo oselifinyelele emazingeni aphezulu ngesikhathi kaNoah noma ngosuku lwakhe uNoah okwasikusigwinye sonke isizwe. iBhayibheli sasibonisa ukuthi kukhona futhi thini laphana ngicela uyifunda kahle, though the Bible does not give us as many details. Okay, ithi lapha kalisinikezi kahle iBhayibheli imininingwane yonke, kodwa incwadi iPatriarchs and Prophets amakhasi u-90 ku-92 asinikeza okuningi uma singayifunda. Ukweqa-ke nokuvukela uNkulunkulu ucacile, kubonakala kugcweleke kakhulu, kodwa noma kuyilokho uNkulunkulu usenothando, unesineke noxolelayo
nobekezelelayo. Kuphinda kuvele-ke ukuthi ngempela-ke umbuzo uthi le nto yenzeka kangakanani kanjani ngokushesha okungaka na. Impendulo-ke ithi hawu kunzima ukuthi sikutholeke lokho, kodwa njengoba banda abantu emhlabeni nesono naso futhi siyanda kakhulu uma usibuka. Amavesi-ke esinikezwe wona ngeke ngiwasho onke, kodwa uGenesis 3 uverse 1 uyabonisa umphumela wesono ukuthi uyini. Umgomo wesono ukuthi udide. Umama wethu udidekile. Okokuqala wawubona lo muthi uJehova athe angawudli, wawubona umuhle, ufanele ukuthi udliwe. Wamuhle nasemehlweni, wafiseka kakhulu ngoba ungathi kanti nokumenza umuntu ahlakaniphe. Isahluko 3 Genesis 11:13 siyafumana sebecasha mayifika uNkulunkulu ensimini yase-Edeni ebabiza ukuthi Adamu uphi. Babeqhamuka-ke bathi hayi sibone singagqokile sabale sacasha. uNkulunkulu utshelo bantu usuhambaze udlile na emthini engithe ungadli kuwona. Sibona-ke indaba iqhubeka. Sahluko 4 uverse 5 sibona uKhayini etshengisa ukucasuka nokuthukuthela nokuthi ubuso bakhe bunyukubale. Sokumphumela wesono wonke loyo. And then ku4 verse 8 uGenesis ubulala umfowabo ongenze lutho. uLamek uthatha abafazi ababili, uAda noZila. Ngicabanga yokuqala polygamous marriage le eyenzekayo, and singakunotice ukuthi yenzeka kubuntu ohlubuke uNkulunkulu. kuGenesis 4 verse 23 kuyasisholo ngokwakho ukuthi yena uLamek ubulala umuntu, ufuna bamlalele kahle abafazi bakhe. Amagama ngangibhedeli mina ngiyabulala. Yileyo nto esimbona ikhuluma ene-pride yokuthi ubulele, proud of what he has done. uGenesis 6 verse 2 sibona amathandana kaNkulunkulu eshada abantu ngoba ebabona emahle. uGenesis sahluko 6 verse 5 no11 sibona-ke ukuthi bubi basabala kakhulu emhlabeni, nemicabango yabantu iyaqhubeka iba mibi sonke isikhathi. Leyo ndawana nje esiyitholayo ngendaba yesono kuba sinemigomo emibi nomonakalo esiwenzile. Kunjalo-ke sibona uNoah Genesis 6 verse 9 kuvela izinto eziwu-3 ngaye. Kusho ukuthi ekwandeni kwesono ukhona lo muntu obonakala engandi yena esonweni kodwa ehlukile. Okokuqala kwayindoda elungile, okwesibili engasoleki, okwesithathu wayehamba noNkulunkulu. Uma la magama-ke singawachaza ukuthi achaza ukuthini, ngiyabuka siyachaza verses ububo obukhona. Kuyisimangaliso ukuthi ebubini obungaka uNoah angagwinywa yena. Kuyisifundo-ke kuwe nakimi ukuthi sebuchithekile ububi ngapha nangapha, abungasigwinyi. Umhlaba uyagwinyeka ngokwepolitiki, ngokomnotho, nayo yonke inkohlakalo, i-corruption ekhona. Thina asingagwinyeki, asiyifuze uNoah, sibe ngabalungile, sibe ngabangasoleki, sibe futhi ngabahamba noNkulunkulu. Uma kuthiwa uNoah wayelungile, kusho ukuthi wayelalela, enza ufuna uNkulunkulu. Kwase-ke lokho-ke kubalulekile njengo-Abraham ukuthi kuwukulunga, ukuthi wayengasoleki, wayenza le uNkulunkulu ayemtshela yona, engaphambani nezwi kaNkulunkulu. Uma kuthiwa wahamba noNkulunkulu ngentobeko, wayehamba noNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu ayizambule ngaye kuyena. Ngabe-ke le ndawana isisiza kanjani? Kuthiwa lapha-ke, how does that text help us understand the relationship between Noah and the Lord? Ubudlelwane-ke obebukhona phakathi kwakhe uNoah noNkulunkulu sibuthola kanjani kule verse-ke na? Phela yikho lokusechazekile ukuthi uNkulunkulu wamenza uNoah waba ngolungile. uNkulunkulu wamenza uNoah waba ngongasoleki. Waphinda futhi uNkulunkulu wakhona ukwenza uNoah ukuthi ahambe naye phakathi kwabantu abonakele. So kodwa kukho konke nje umusa awufumanayo, njengoba ichazile verse 8 ukuthi wafumana umusa kuNkulunkulu. Umusa-ke yiwo kuphela ogcina umuntu ekuNkulunkulu, ekuye ngeqiniso, ehamba kuNkulunkulu, ehlezi kuNkulunkulu, ephila kuNkulunkulu, ezifumana yena ubuyena kuNkulunkulu. So lokho sesiqaphelayo nje kafushane ihlobo sami ukuthi sesigcwele isono emhlabeni. Wafumaniseka uNoah ehlukile kubantu besono. Ngithi-ke namhlanje njengomKristu mina nawe asifuze uNoah, umhlaba onakele kodwa sibona kanje ngomhlaba.
umhlaba ungcolile, asengcole njengawo, umhlaba uyakhohlisa, asikakhohlisi njengawo thina. Uma ngabe sihlabela phambili sithola isivumelwano noNoah. Kule nkulumo ke isivumelwano noNoah ixoxeke kamnandi ngoba indaba yisivumelwano esiphakade, isivumelwano okuNkulunkulu uthatha igxathu lokuqala ukusenza, kodwa usenza phakathi kwakhe noNoah nakho konke okunye okudaliwe. Isivumelwano sokuthi uma niphinda nibona amafu ngwahlanganisa kusho uNkulunkulu, anokwazi ukuthi kodwa ngeke nisabhubha ngozamcolo futhi emhlabeni, kodwa kuqhamuke uthingo noma i-rainbow as uphawu lokuthi uNkulunkulu uyazikhumbuza ukuthi wake wawushaya uzamcolo emhlabeni babhubha abantu, kodwa kulesi sikhathi angeke uNkulunkulu leyo nto asayiphinda ayenze. Yebo, ziyaqhamuka-ke iy'khukhula zone zishaye amasimu, zishaye imigwaqo, zishaye nemizi, zilimaze nempahla nabantu, kodwa konke lokho uNkulunkulu uthi nje uzamcolo womhlaba jikelele ngeke uphinde uze ube khona. Okuphawulekayo la ukuthi le covenant kaNoah noNkulunkulu inomahluko kunaleyo yabakhona ngaphambili. Mhlawumbe singabaleka Abraham noNkulunkulu, sibaleka Thixo nabantwana bakhe eSinayi. Lena kaNoah umahluko omkhulu ukuthi uNkulunkulu akakhethile, akabeke kulalelwa ukuze afeze into ayithembisile, noma bengalaleli nje abantu, uNkulunkulu ayithembisile uzoyifeza. Akakhuthazi ukungalalelwa uNkulunkulu la, kodwa ubonisa umusa wakhe ukuthi umusa kaNkulunkulu uyangenelela esimeni sokungcola, esimeni sokonakala, esimeni sokwesaba. Ngenxa yensuku ezinde ezabagcina besemkhunjini, mase bephumile babezoba nalo uvalo uma kuqhamuka amafu noma imvula sonke isikhathi. Kwakufuneka uNkulunkulu enze icebo lokuthulisa lowo msindo ukuthi abeke isivumelwano phakathi kwakhe noNoah. Ilo nto ke siyifumanayo lapha-ke bantwana bakaNkulunkulu engiyithande ngendlela eyisimangaliso. Okunye-ke ngikufundileyo la uGenesis 6:18 ukuthi uma uJehova ezesivumelwano lesi noNoah, uNoah kuphela abasindileyo namadodana akhe namakhosikazi akhe kanye nenkosikazi wakhe. Ngamagama, uNoah nendlu yakhe kuphela abasalayo. Yileyo ndawana-ke esiyithola ibalulekile-ke la esigabeni lesi esisibukayo, covenant with Noah. uNkulunkulu wenze leyo nto enhle phakathi kwakhe kanye noNoah. Sifuna-ke sibuke-ke i-analogy ye-concept of grace, ukuthi ngempela uNkulunkulu uyena oza ngomusa emntwini, even if umuntu akawufanele umusa, ngoba uNkulunkulu ufuna ukumsiza umuntu akwazi ukubona ukuthi usindiso nokuphepha is based on grace. Ayikho enye into esingayibala esindisayo kuphela umusa kaNkulunkulu. Leyo nto-ke esiyithola icacile. Ngiyaphinda ngithi-ke this kind of a covenant is very plain and simple. Sithi njena ngeke ngiphinde ngize ngilethe imvula emhlabeni. Lokho uNkulunkulu akushoyo, and igama-ke li-specific Jehova libekayo uthi lesi sivumelwano sami nawe. Kusho ukuthi God is putting himself into this, as ifundile last week ukuthi i-covenant involve two parties. Lapha sibona uNkulunkulu noNoah and nazonke izizukulwane, kodwa even though ibona ababenefitayo abantu, lokho uNkulunkulu asekukhulumile. Siyajabula kakhulu ngendlela eyodwa ngoba uNkulunkulu usibekele lento enhle. Siyake lapha-ke kwi-sign of rainbow, iyona-ke le ebengingenisa nje ngaphambilini, sengichazile kodwa okunye ukuhluka kwayo. Okubalulekileyo ukuthi i-rainbow inembala emihle, uthi umbhali lapha kuncane kakhulu emhlabeni, okuhle ukudlula uthingo lolu oluba laphaya nembalabala yalo eminingi eyahlukene. Uphawu phakathi kwakhe uNkulunkulu nendalo yakhe nabantu, including thina kuze kube lesikhathi samanje. uNkulunkulu uthi yena angiseyakuphinde ngibhubhise yonke into ekhona emhlabeni. Ngakho-ke asimbo kakhulu uNkulunkulu ngalokhu asenzele khona okuhle ngendlela emangalisayo. Uma basihlabela phambili sithola futhi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma-ke manje nge-concept of i-remnant, ingqondo yensali noma isimo umqondo sensali. La sithola khona-ke ukuthi
babhubhile bonke konke okukhona ebusweni bomhlaba, abantu nezilwane nokunabuzelayo nezinyoni zomkhathi, konke kubhujisiwe emhlabeni qediwe, Noah kuphela oseleyo nabangaphakathi emkhunjini, shuthi yena nalezi lwane lezi ezangena emkhunjini nomndeni wakhe. Genesis 7 verse 23. And then mase kuphunyiwe sibona isimo sensali. Qala lapha nje ukuthi uNkulunkulu aveze umqondo wensali embhalweni ukuthi khona remnant ezoba khona. uNoah is left as a remnant. Ile umlayezo siwuthola udluliswa ke la. Kunamavesi ke nokho awabekile uNkulunkulu ngoGenesis 45 verse 7 la ethi khona ngiyakuhlenga ngiyakuhlenga insali yami emhlabeni, ngigcine iphila, ngigcina abaphephileyo bephila. Kanti uIsaiah 4 verse 3 yena uthi khona eZiyoni eJerusalem, uthi khona abosala eZiyoni eJerusalema babizwa ukuthi bangcwele bonke labo bantu abanjengalawo. Uthi uNkulunkulu ngiyobaqopha labo njengabantu abafanele ukuba baphile. And then Isaiah 11 verse 11 yena besitshela ukuthi uNkulunkulu ululela ithuba lesibili ngamanye amagama azotakula insali kubantu bakhe abaseleyo. Ilokho kubalekile. uGenesis 7:23 yena uyakhuluma ngale ndawana ke ukuthi uNoah wayesele, okumqondo ke besikhuluma ke wensali bafowethu abathandekayo. And so uNoah nomndeni wakhe bamele wona vele insali njengoba besindiswa nje. Ngakho ke nami nawe sine chance nezwana ezizayo zoba singaba ngabantu abantwana bakaNkulunkulu sibe insali. uNoah kusindiso lwakhe alukho enzameni yakhe njengoba sengiyachaza ngaphambili, kodwa lisemseni nako icovenant uNkulunkulu ayenzileyo nayo. Sengathi inkosi ngahlala nje nesibonelo esithile nami nawe sivume futhi uNkulunkulu lokho asibekela khona, and sibuka umsa wakhe uNkulunkulu uyosigcina njengensali sizogcina. Akho okunye esingakwenza umsa kaNkulunkulu uyosigcina emhleni yokuphela. Encwadini Mama White i-comment kaMama White kwi-SDA Bible Commentary volume 1 page 265 ngisammarize nje engikutholile kuthiwa la kwakufuneka uNkulunkulu athulise ukwesaba kwabantu ngemva kwemvulakazi mqondo bese ngicazele ngaphambilini. And then ke kube kuvele ke ukuthi umuntu kamoya uyakwazi ukubona ezembula uNkulunkulu emvelweni. Kuphinde kuqhamuka kokugcina ukuthi lelu thingo lobufakazi kokholwayo ukuthi uNkulunkulu angeke aphinda lethe imvula ezoba ngeyomhlaba kanye wonke nje ukuzamcolo bese iyabhubhisa. And then ke leli viki ke besiqapheleke ukuthi isivumelwano senziwe uNkulunkulu noNoah, and wayese esenza ke nje sesifunde ngaso kabanzi eBhayibhelini. Kwaphinda lokho kwaba indlela aveza ngayo umsa wakhe uNkulunkulu emndenini yabantu nokufisa kwakhe uNkulunkulu ukuthi angene ebudlalweni obusindisayo nabo. uNkulunkulu ke waqinisekisa uNoah ke ukuthi uzibophezelele uNkulunkulu ukuthi amvikele uNoah, amhlenge ekuhlubukeni okwakukhona ekugcineni, amsindise nomndeni wakhe ukuba angabi nokubhujiswa kwaphakade ngokwahlulelwa okwenzeka lapha yana ngesikhathi sakhe. So ngicabanga ukuthi ke sesiqedile isifundo sethu okwanamhlanje. Umlayezo waso ubukhuluma ngazo indaba yokuthi kuzo zonke izizukulwane uNoah wafumana umusa, nami nawe singawufumana umusa. Swabheke lawa amavesi njengayo njena uGenesis 6 verse 8 simbheke no verse 9 ukuthi uNoah wayehlukile kubantu bakhe besuku lwakhe, enza izinto ezihlukileyo. Ngiyacela kuNkulunkulu angiphe ukwehluka. Umhlaba usumubi, umhlaba usunenkohlakalo, usunokungcola. Ngiyamcela uJehova ngivikele ngingafani, ngingathathi ngithonywe okomhlaba okwenzakalayo. Nawe ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akulekelele ungathonywa okomhlaba esikubonayo. Masivaleke inkonzo yethu ngomkhuleko. Baba usezulwini, iswe inkosi uJesu yakhuleka. Sibonge isifundo sesifundile njengamanje, masibe nento ephilile sisishiyana emqondweni eyosisingatha isivikele sukamele egcineni. Umoza wokwesibili sikubone kulokhu ukhazimulo ozobe uyikhona ngoJesu. Yacela ke uxolo nomusa uqhubeke usigcine njengoba ugcina uNoah sivukelekile manje kuzobe phakathi yakhuleka igama likaJesu. Amen.